nto eyenzeka kamuva sesivele i-DNA ekhaya nje sesiyenzile ey'nganeni ngoba phela mina ingane uma ngiyithola ngiyihambisa ekhaya njengoba zimbili nje yokuqala ngayihambisa ekhaya sayifaka esibayeni nabadala basho ukuthi ayala ekhaya nale yesibili futhi ngayihambisa ekhaya sayifaka esibayeni basho abadala ukuthi ayala ekhaya lengane izandla nje nenyawo izana ekhaya ziyasho yabo manje eyazala kazi wena i-DNA niyenza ngokuthi babona izandla babona ney'nyawo base bethi ifana nezala ekhaya base bethi eyakho umntwana. Yabona nje mzala njengoba wazi nje i-DNA ekhaya siyenza kanjalo nohantu wayekhona wayibona bayibona izinga ukuthi izala ekhaya kakhanyile manje angisiboni isidingo salena mzala lento eyenzeka wayenza nje emva kwesikhathi kodwa nje i-DNA ekhaya siyazenzela labantwana nje izandla ney'nyawo kuyasho ukuthi hayi bakithi. Ya mfowethu ngiyakuzwa kodwa phela lokho akusinto ongaba neshosho 100% ngayo ukuthi inyawo nanani uyabona ngoba nanokuthi ingane ifakwe esibayeni ngoba khona nezingane ezizintandane engazazi nje izibongo zazo kodwa nje ziyaphumelela empilweni endene abantu uyabona so engizama ukusho ukuthi akusho ukuthi ingane mayifakwe esibayeni or yacheckwa inyawo o nezandla ukuthi eyakho ngempela kodwa ongakhona ukuba shosho ngakho ukuthi hambe kuyocheckwa igazi ukuthi igazi elirana phakathi kwemthanjeni yalo eyakho na. Uthini mzala ngokuthi odokotela mangabe behamba bebethatha amagazi akho lapha nawe ingane bengena emalebhu uma ngabe bebuya lapha